Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Video Makhumalo la khuluma khona ngokuxolelana nokuxolisa into kanjalo. So kunabantu abangavumelani nalento ayishilo kule video. So sizoyilalela la ayichaza khona ngendlela yakhe maseke siya eda okwethu because imbono vele kwezinye izinto iyahluka. Nango kumakhumalo ibambeke nale bese sidlula kahle. Enye into ngokuba umakoti omfana asikho isikhathi sokudinwa ngoba uyadlula. So meke ngathi nje ngiyaxolisa uvele axole ngoba akakwazi ukungadluli ngoba uyadlula naye ngokunjalo meke wathi ngiyaxolisa mngami sengidlulile ngoba mangingadluli uzodlula. Ungayisebenzisa lento nakuyakhe relationship iyasebenza, trust me. Kusawuyena lo makoti omfana iside lakhe uzolizwa okwamanje. Cut mfana cut. baphawulile ke abantu abaningi besho ukuthi le heyoxolo yona ayithanda ukuthi khiwe phezulu engathi kungazwakala amaside omabili kuzwakala ukuthi noma ucela uxolo uya understand ukuthi yini inkinga uyaxolisa njengoba uyabona ukuthi ikuphi okurong okwenzile nemizwa uyayizwisisa kahle because kubalekile ukuconsider ama feelings omunye umuntu singazasho ke nje kwi relationship kuphela sesisho nje kubudlelwane noma ngabe nisebenza ndawonye manixobana ikhona kungabe sekuthi umuntu uthi nje ngiyaxolisa esheshisa nawe masuthi okay akazi lokuthi okonile yini le wrong ayenzile ukuze engayiphindi nakhona futhi ukuthi ngiyaxolela kusho ngeqiniso ngoba lento leyo yokuvala ukuthi ucasukile noma uvalele ngaphakathi ihamba ibe inkinga. Uthola ukuthi umuntu kuthiwe ngiyaxolisa wavuma sekuthathe isikhathi eside kanti uthi ukuthele lento ayidlulile kuthi ngelinye ilanga avela avuse onke lama files ngoba ubengaxolile. Kanti ke nje nokuthi ke ngiyaxolisa nokuxolelana even kubangani ikhulumeni ngokweqiniso leyo ukuthi ngiyaxolela mngani wenza ukuthi nokuthi kangakuthanda ukuze i-friendship iqhubeke ngeqiniso ngoba umuntu kumbambela iqhubu kodwa uthe ngiyaxolela akukho right. Nomuntu ke futhi ozoza kuwe ngoba esazi ukuthi vele uzothi ngiyaxolisa masuthi okay kube right. Hayi kubukeka ngathi nje umvulela indlela yokuthi aqhubeke enze izinto ezirong ngoba uyazi ukuthi wena vele awusheshi nje ucasuka wena awubamba asizwani kahle. Nami ngisho ngendlela engibona ngayo ngoba khona vele ukuxolelana kufanele sixolelane, kufanele kube noxolo. Angeke sihlale sicasukile kodwa ngizwe ukuthi yini inkinga yini futhi ngifuna ukuthi xolisa u-understand ukuze ushintshe lento yenzile embi. Kungaba i-behavior kungaba mhlambe indlela okhuluma ngayo o indlela ziningi izinto ezenza abantu ukuthi bephambane. Ziningi izinto hayi ukuphambana kokuhlanya nkosami ngiyaxolisa. IsiZulu nesiXhosa sibuye sibe namagama aphambanayo ngokweminingi. Ngisho ukuthi ziningi izinto ezenza ukuthi abantu becasulane. NgesiXhosa ukuphambana umuntu osuke sesangene omunye egula so akuzwakale ukuthi kwenziwe yini lokho kokudala ukuthi ngiyaxolisa ngiyaxolela before sishoshe sidlula kulelo page ngoba ukushoshe sidlule kanti kusele komunye ingozi leyo nokuthi futhi isheshe kudlule kanti omunye userecord ukuthi vele uyadlulisa ubani uyohlezi nje ekunyathela ikhona abuye ngiyaxolisa anyathela ikhona ngiyaxolisa. Uyabo wena solobuke unamabala wedwa ngoba wonyathelwayo ngala useyazi ukuthi uxolo vele ngizothola vele ubani
uvele ubani uzongixolela. Kodwa-ke bekuthiwa kuba umakoti womfana, manje asazi ukuthi ubani umfana. Umfana asazi ukuthi ubani. Noma-ke vele ubechazela laba abakwisithembu ngoba nasi siyabona. Niyakhumbula ngaleli langa kukhona uPapa Peni esho ukuthi kuno-Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, uFriday akekho ngoba akakabi khona. Uma ungayazi-ke leyo ayisala wedwa. So vele mawazi ukuthi u-Wednesday noma u-Thursday, ufika u-Thursday ucasukile kuzokwenza kanjani? Uzodlula lento ayisho kule video. Sesicabanga ukuthi mhlawumbe ubesho lokho ukuthi vele kwisithembu nazi ukuthi niba u-3. Hayi, asikho isikhathi sokuthi ucasuke ubumbe umlomo ngoba uyeza u-Tuesday uyadlula. Kuqala elinye isonto. Injabulo yakho-ke izoba ninike ngoba uzofika u-Tuesday awukhulumi. Usathi ngakusasa uzothola ithuba seku-Wednesday, womunye seku-Thursday. Akunzima. Kodwa phela ishow siyayithanda, nabomama siyabathanda bahle. Kodwa uyabuka nje ukuthi wena usalindele ukuthi uzothetha, mhlawumbe nje uready-ke ufuna ukuthetha ngempela. Vele asheshise ama-hour uphele u-Tuesday wakho noma u-Wednesday. Sekukomunye usucasukile usele wedwa endlini ucasukile. Yabo isimo esifana naleso mhlawumbe ubechaza lokho asazi-ke. Okunye-ke khuzekani ningagamanga. Nangizwa ngikhuluma kahle ngikhompyutha ne-generator la ngaphandle ibanga umsindo ugesi awukho. Manje ngazi ukuthi kufanele ngimemeze ukuze umsindo wayo ningawuzwa noma ngikhuluma ngendlela efanele. Ngiyaxolisa kuleyo ndawo. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Ningakhohlwa inhlonipho ihamba phambili. Ukuhleba siyahleba kancane kodwa ukuhlonipha singakiki. Thank you. I love you and appreciate you. Bye bye.